Sanibonani bafowethu, Ithole ndidane leli. Bafowethu ngiyaxolisa nje ukunibambezela ngomsebenzi wenu enolindile kangaka, umnandi kangaka ekade kumele uphume kule weekend lesisuka kuyona njengamanje. Bafowethu i-album sizophuma nge-3 ezakuyo le weekend lena. Ngiyacela bafowethu nize nifake ama-order. I-USB ibiza 120, i-CD izobe ibiza 80 rand. Ngiyacela bafowethu niqhubeke ningiphi support, ningeseke nje lapho nalapho. Niyazi ukuthi iqembu lithembeni. Bafowethu ingoma ekumele niyilindele lapha ezinye zazo. Ngicela nilindele nazi ingoma lezi. Nilindele ingoma ethi singimkhumbule. Niphinde futhi nilindele ingoma ethi nangubaba. Niphinde futhi nilindele ingoma yamatekisi ekuba kwehliwa ngayo kuyo emakhaya. Ngiyabonga mfowethu nisupport nje nokungibekezelela okungaka. Ngisacela ukuthi niqhubeke njalo ningeseke. Yizeni masibuye sibanjwe izinkinga ke nje phela ingaka ke. Phela vele impilo njalo nasemhlabeni kuba kanjalo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu.